Uma ngabe uyisigwili uqhamuka kwaZulu Natal ungumZulu usomabhizinisi unemali nje nawe uyazazi ukuthi udrive imoto oyithandayo unemizi eminingi once umuzi waba more than one mningi ngabe lo mizi leyo uma ngabe uyilonhlobo yomuntu urich ungwakwaZulu kodwa awukaze wakhele noyedwa nje umuntu indlu noma uthi uroom nje awukaze uyise noma oyedwa nje umuntu e-driving school ukuthi nje adobhadobhe naye noma ilicense. Uma ngabe uyisigwili kodwa awusizi bantu umsuni kanyoko uma ngabe ngempela azikho izingane zesikole owake wayexhasa mhlambe wayithengela noma yicathulo noma yincwadi noma amapeni kodwa uyisigwili namabhizinisi ungowakwaZulu Natal uyinhlunu umsunu kanyoko igolo kumele wazi ukuthi nobugwili bakho buyisiqalekiso kulomhlaba kule planet uma ngempela abantu balala emkhukhwini ukhona wena izingane zihamba ngeenyawo ziyesikoleni ayinazo ngisho izicathulo awukaze nje uthengele ngisho eyodwa ngeke uze uyithengele zonke ngeke uze uzenzele zonke ngisho mina eyodwa nje ingane noma owodwa nje umndeni uwakhele nje indlu noma u4 room owodwa nje umndeni usomabhizinisi uyi-multi millionaire ubhizi uphulula ilunda lapho kwaZulu noma useGoli noma useCape Town noma ukuphi la wenza khona imali kodwa uma ngabe uwumZulu wakwaZulu awukwazi uxhase ngalutho ulo ubhizi upepenyeka uhlala koSanthini lana uhlala eindaweni zomntakabani lapho eKZN uhlala koMhlanga Rocks koGateway uhlala koLalusha koLamace awukaze wena wenzele noyedwa umuntu nje into enhle angikhulumi nangomuntu wakini isihlobo sakho ngikhuluma umuntu nje awukaze wena wakhele noyedwa umuntu uthi uroom unamamiliyoni uhamba ngezimoto ezingaka umsuni kanyoko uyidla umgodoyi wamasembu amalebe kusho thina singomakhanya uyidla umgodoyi umthakathi kahle wena umthakathi wena uwe lo ohluphekisa isizwe uwe lo obanga ipoverty ngalobo bugwili bakho bobu selfish bamasemba uwe lo sibangela indlala silambe nje ingenxa yakho msunwenja ngoba unomona ugombela kwesakhe uyinqonqela umsunwenja imali yakho uyijabulisa wena udla ifebe ngayo uthenga amahenisi udako utshwala msunu kanyoko ugqoka impahla ezidurayo kodwa akazi usize noyedwa umuntu uyidla kusho thina singomakhanya mawunenkinga